insizwa lena sinayo ethempelini eDalton. Siyabonga Mbodu ukuthi usilethele umakoti. Sijabula kakhulu. Siyaqala ukuhlala ngapha ngakithi manje. Sizoye ukuhlala ngale ngase imposhweni. Ngiyabonga kakhulu ingane zami. Nikhule unyazi lwezulu nikhulise nayi umbrella nikhoselele babili. Pega YouTube lapha. Subscribe nyeso. Ngisathi Sobani Ngubondlovu ku YouTube. Sobani Ngubondlovu ku YouTube. Ngisubscribe. Sabona sisi. Unjani? Sabona sisi. Sabona sisi. Unjani? Sicela ukubuza kwenziwa namhlanje la. Unigama lakho uba wakaba. Interview. Nangu siswana ngambutho sishigama. Sithola ngambutho. Sicela promises kuzozwakala. Friends bantu bathokisa ngophela kwaTabalala. Kusokwazi ngambutho. So la kunomshado wesiZulu mama Nazaretha ubudala ekhaya ushade inkosazana intombi to eyakaba isibongo eyakachiliza uzumile Mdunge yakacele indawo
umakoti bani? uZumile Mdunge kwaqele indawo Scotberg Mandawe kodwa esigodini sakaqele. Lisuka kumakoti-ke izwe lakubo lisuka khona nje bezoshadela. Izwe lakubo like sikendaweni eyodwa siphethwe inkosi eyodwa but kuhlukene induna Igodi. Yes. Lesigodi sikusona ikaba Ngemahlabathini atototo mahlabathini. Yes. Umakoti usuka eMandawe kacele. Yebo. Igama lisempela lakhe. Mza? Igama lisempela makoti. Uthempeli lamakoti sekujabuleni. Sekujabule umshumayeli umgosi. Umshumayeli Mngoma eMandawe. Umngoma no Evukani. umshumayeli umngoma. Okay, so ke ngoba ngifike emshadweni nisizwa ninjani nje? Si happy shem, si happy ayibo cabange happiness. Tawo zonke correct. Alright, sayike. Usokwathama. Sithokozwa kaMbutho. Alright, siyabonga kakhulu. Bonga thina. Umngane wakho ngibakho Uzodwa Shares. Zodwa Shares. Zodwa athina amazwi ongawaphonsa nje ukulekelela umngane wakho. Sijabule kakhulu siyami inkosazana le la ethempeli isikhithi inkosazana mhlawumbe ethempeli so kufana nokuthi nami sengishadile Wasevukani nawe kodwa ngiyibona inhla sesevukani osabelo noma bambe baye kumlodi suke bambili ethempeli manje umlodi lapho la sahluka lapha siyabonga kakhulu ipha kahle neso asikagawuna vele neso kodwa ke isobo senze okay siyabonga Amen baba kanjani? Siyaphila kanjani? Ufuna umqadi waphila? Siyaphila kanjani? Baba sicela ukubuza sikepi la kwenziwani? Sika bakumbutho la kusinela insizwa yakhe esencane. Iyaphelela nentombi yakachelisa. Sike mkhomazi la sikhona. Yebo njalo. Isigodi semkhwenyana. Yebo hlabathini. Emahlabathini. Sibonga kakhulu kwa Sibonga kakhulu mkadi. Ngiyabonga. Baba mshumayeli umngoma sizwa kuthiwa inkosana isuke esempeleni lakho baba uyaphila baba. Hayi ngiyaphila. Sicela baba usilekelele sikhamba kanjani? Inkosazana yakachelisa le. Lapha ezansi nocele. Isonto ethempeli lakithi impela evukani. Baba Kuyele khona yazathola lensizwa ikhetha namhlanje sizoyishiya lana sizosala ibonkosikazi. baba. Lo hlangothi lamaNazaretha kuzokucacela nombani obukayo iyiphi inkosi ehola lamaNazaretha? Inkosi ehola lamaNazaretha ahlangane lana inkosi uNyazi lezulu ebuhleni bamaNazaretha. Akuvele lokho. Sobala Baba wami. ezonyazi. Siyabonga baba. Baba umshumayeli sezulwini. Baba sicela usipha amazwi nje. Umshumayeli uJaca bekezani thempeli emthwaluni. Umshumayeli uJaca bezani thempeli emthwaluni. Yebo lesizambutho lo besisebatha naye idala isibongo. Baba Umshumayeli uThelezi ekhayelini. Sizoyi bongela lensizwe ukuba ithathe umakoti namhlanje uphume ebunganeni. Ngene ebudodeni. baba Siyalibonga uNyazi lwezulu ngoba umsebenzi wayo ubona la sifundisa ukuthi uma ulobolile fanele uzophilisa umshado lapha esigcawini. Uqala umshado phakathi esebuhleni uzophiliswa lapha esigcawini ekhaya. Sepheleleke manje lensizwa lesebe makoti nomkhwenyana. Okulandelayo manje nebavusa umuzi. baba mshumayeli siyabonga kakhulu baba. Ngamazwi akho amnandi asezulwini. Amen baba. Siyabonga. Baba wami. Baba umbutho. Sizwa kuthiwa uwe ubaba wamkhwenyana ngempela kanjani? Imene baba umkhwenyana. Baba uzizwa unjani ngalolu suku namhlanje? Ngizizwa ngijabule kakhulu ngendlela engazichaza kanjani ngoba namhlanje ngithola umakoti. Ngiyabonga kuNkulunkulu nakusemndenini wami obaba omkhulu. Ngibonge nendodana yami ubengikusekhula Baba ngithi nje uNkulunkulu abe nabo njalo. Baba ngiyabonga kakhulu. Baba ngicela ukubuza ngaphandle kwasemndenini kulesigodi nje iyaqala ukwenzela into enje noma iqala ukuthi kube khona inhlansiso sezokhetha ugagwe isinazaretha intombi nensizwa esigodini sana kuyaqala uma kuqala kulesigodini sana La esigodini sami lesi engakhe kusona isigodi sakaNtontolo.
ngoba lana kusuke emahlabathini kwaNtondolo kodwa ngokwenkosi kwacela hayi akaze kwenza ngiyaqala namhlanje unyazi behlisela isibusiso la namhlanje unyazi bezobehlisela isibusiso la uNkulunkulu wethu siyabonga kakhulu bagcotshwa basezulwini wonke lo msebenzi otholakala ku-YouTube uyobheka ngothobani ngubundlo ku-YouTube ngoba usuyavela amen baba wami salibonga unyazi lwezulu siyabonga baba